uma uhlakaniphe kahle hayi ngokweqile ngithi niyakwazi ukuhlakanipha okweqile ukuthi akulungile hlakanipha okweqile ngani noma ibona lokho abafundile abathi cleverly ukukhona okungaphezulu kwalokho laba abafundile bathi khona cleverly usho ukuthi 100% nama% ngaphezulu yibo labo bantu abangakwazi ukubona ukukhulu kaShembe ukuthi yini bese kuba khona laba abanganene uka 100% abahlakaniphile ngo 99% no 95% yibo bonke labo bantu abangakwazi ukubona ukuShembe yini kodwa labantu abahlakaniphile ngokwenele nje abahlakaniphe 100% bayazihlupha ukuthi uma befuna ukubona ukuShembe yini bese bethola ukuthi oh uShembe kuyini ukuthi uNkulunkulu ngoba uma ungakholwa ukuthi uNkulunkulu kufanele ukuthi uNkulunkulu kodwa yena akayedwa ngoba into akayenza uShembe akekho umuntu emhlabeni oyenzayo indaweni abantu abangaka kubantu basemhlabeni sithi ngamaphoyisa aphathi ibhama qhoshe ame lapha